Angibaleke Thembi. Sengilethi kakhulu. Ngiyanthanda niyezwa? Siyakuthanda nathi futhi usebenza ngayo. Hawu ngiyabonga bosisi bami. Nani nifunde kahle lapha esikoleni niyezwa? Wena-ke 5 rand akuzokuthenga ipeni ngiyozikhela ngoba ngilahla amapeni. uNkulunkulu izinto zonke, uNkulunkulu wabakhona emandulo umhlaba ungakabikho namanje baba usasekhona. uNkulunkulu ngiyakhuleka Nkosi yami siwumndeni wami namhlanje Nkosi yami. Wakwasho ukuthi khe ngelinye ilanga. Kusonke esikimini samabululu soba nazo ibhamu. Hawu, mfana futhi, mfana futhi amasimba. Ngithe ubani othe khiphana isibhamu lesilethana? Hawu bakisi, usho ukuthi ngabe usaqhubeka yini? Na lezi zinto zakhe lezi nje ebhedayo zokuphatha ibhamu esikoleni. Yazi mina ngingantshela abafowethu into eyisimanga. Yabo mina majita le mali engithola la. Yeah. Yonke majita ngiyithatha, bhekelela ngayo sisibamba futhi ukuthi babe ne future grade majita. Hey, bangihlanyela lapho mawethu. Abanaki abasaba mina bekhohle yini? Hawu. Efuse phendula umbuzo wabafo wena ntini ngawe wena. Ephendula wena sikhwama uthuleleni mani. Awumuzi ubafu uyakhuluma. Bawuthi sisakho ke siyakudlela ke. Inyawo gcolidanga manje. Yena angifuna ngeke bangalishisa ukuba nawo ngeke. Uyake ikhane wena. Ekhona mkhaphusa kanje. Ha, angixasisa manje. Athi ngiphuthuma ngazi sibhosi yami. Ndodayi. Angikwazi ukuthi ngakuninishiza ngifuna ngifake amapostini manje. Ngibaphetha ngizele lokho manje. Yini kwenze njani? Bambulele. Khuluma. Bambulele. Ubani? Mdala mtawazane mu. Oh no. No. Hayi, njaya yami sibala asigcwele ngapha. Asa. Sibala.